Ganele Sithenjini, what are your views on polygamy in modern day society? Wangibamba. My views, Thenjiwe, ukhumbule ukuthi they are going to be based on my friends' experiences, my personal experience, and my observation, and me having the interest to learn about it. Now, isithembu, it's ahlukile amadoda esithembu. Kunendoda ethi ithatha isithembu ngoba ekhaya vele sasivele sikhona. So abeseyitshela ukuthi naye uzofana nobaba wakhe mhlawumbe isithembu uzosimeneja. 2, bese kuba khona indoda eba nesithembu ngoba isinemali. Maybe ikhampani yayo isi-worth millions and nani, so bese ibuka ukuthi hayi nginenkosikazi oyedwa kuney'ngane eziwu-2, awuthi ngithathe 3 more or awuthi ngithathe 3 more. Bese kuba khona indoda ephoqwa isimo esithize ukuthi yazi Nkosi yami, lo muntu mhlampe uyabona wangibekezelela, noma lo muntu ngangithi ngizomthatha wasephuthunywa lo, noma awuthi ngithathe babe babili ebeseyama mhlampe omunye babe bathathwa beseyama. So kuhlukahlukene. So mina, my view, being monogamous noma being in a monogamy relationship, I think yinto leyo efike ne-study esithize noma ifike nohlobo oluthile labantu. I think it's just Christian. You would know ukuthi African men, they cannot hlala nomuntu wesifazane oyi-1. Bafethu ngiyaxolisa, kuzoshaya enhlizweni, kuzoba buhlungu, but let us not fool ourselves. Ake siyibuke nje reality. Ake sibeke aside ama-emotions. Ake sibeke aside ukuba personal. Let us not personalize isithembu. Let us not take ukuthi yazi ukuthini manje uma ngabe usufind out ukuthi unomunye umuntu wesifazane usuyopersonalizer. I mean, that's our nature as women. Uzoyibuka, uyibuka izinqa, uyibuka amathanga uthi hawu mina ngishodaphi, uyibuka ebusweni uthi imuhle kanti kwenzakalani. It has nothing to do with you. Mina, my view, a man noma ngabe ushade unkosikazi ngayedwana, definitely showcase. There's only 1.5 or 1% or 0.5% men who would be with that one woman for the rest of their lives. African men, it's got nothing to do, siswami, nokuthi mhlampe kukhona into ongayenzanga ngasese, noma mhlampe kukhona into oshoda kuyo, noma ngoba mhlampe wena unjani. Cha. Isithembu, it's a personal thing yomuntu wesilisa omganele. Now, ngiyethi mina, if you discover there's something that women tend to do, and it's not safe. When you go through ifoni yomuntu wesilisa, ayithindi ifoni yomuntu wesilisa. That's my personal view, because ngesikhathi uyithinta vele akekho nawe wedwa. So ngesikhathi uyithinta uvele uzobona i-information ethize ezokuhlaba wena, sale ofe enhlizweni, usale futhi udila nayo, futhi ugcine uyisola nokuthi ubuwenzani. So the time you discover whether it's a woman or whether it's a thing that distracts your peace, dismiss it. As a woman, if you discover someone noma something that disturbs your peace, dismiss it. Because you know what happens? You'll discover ulaxoxo, ukuthi ulaxoxo uyi-girlfriend kamnyeni wakho. And vele you know ukuthi kukhona ake ngithi amanye ama-girlfriends noma kukhona amanye amakhosikazi. Then when you discover ulaxoxo uzomlandela, uzofuna ukwazi ukuthi uhlalaphi, uzofuna ukwazi ukuthi uhamba ngamotoni, uzofuna ukwazi ukuthi Instagram uphila impiloni. You'll start comparing, you'll start your obsession, you end up even ugqoka njengolaxoxo, because you've lost
yourself in discovering ukuthi hey uLachonco ngazuthi usequme noma umyeni wami ushela noma do you understand noma i-boyfriend yami ishela, then you focus on the woman. Ake ngithi ngizothini oqume kanye nayo noma okanye nayo noma enithanda nayo, then it distracts your peace. The minute umyeni wakhe ngena, you start thinking about hey uLachonco uyaposta isandlana noma waposta icathulo or ini and ngiyazi ukuthi esabani. Kusho ukuthi uphuma ke. So your house noma your space with him sekuyabanda because wena already your energy is down and suppressed. Ngowesifazane ongahlangene nawe, ngowesifazane ongazile uzodisturb impilo yakho. Abantu besifazane bahlukile. Ukhona omunye okaqoma omunye amqoma ukuthi nje ngifuna uprovele i-ex ukuthi mina sengithanda nobani noma ngifuna ukumqoma just ukukhombisa umngane wami ukuthi nami I can have noma ngifuna umqoma because ngifuna ukungena kwi-certain league. Bese kuba khona umuntu wesifazane genuinely uzokwakha and genuinely uyathanda. So because mhlampe now, because each and every woman osesithembini, you are pained, you are bruised, you are broken. But in that bruise and that brokenness, nawe noma ushade ngawodwana indoda yakho iqonya njalo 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 njalo, ungayifaka enhlizweni. It's got nothing to do with you as long as ekuhlonipha, as long as ekuthanda, and as long as loyo wesifazane kungekho lutho alihlephulayo kuwe. Usahamba ngemoto yakho, umyeni wakho usakunakekela emzini wakho. Don't personalize it. So my view is that isithembu, it's got a lot of competition. Noma ngathi wena uyibhinqa nje uyihlalele, but khona abazokukhompyutha nawe ngenkani. Isithembu sinochuku because kusuke kuhlangene ama-characteristics noma ama-personalities angafani, angakholelwa entweni ey'fanayo. Kuzoba nochuku vele. But isithembu mangabe sibanjwe noma siholwa owesilisa onekhanda elimayo, onomgogodla oqinile, athi this is my stand and alimele iqiniso, isithembu siba nokuthula. Ikhaya nje liyavuthwa likhule liye phambili because lo onihlanganisile unomgogodla. But mangabe umgogodla wakho uthanda ukudengantenga and so forth, kuyoba nochuku njalo, kuyokhulunywa nje noma nomunye seyithulele noma uzochukuluzwa kodwa ngoba phela manje ula. And also if you don't understand wena yourself as a woman ukuthi ugala uhlobo olunjani, for the rest of your life you'll be morose. For the rest of your life you'll personalize each and every decision ethathwa uwesilisa. Indoda yesithembu mangabe ila yathi iphekele, yathi enza lokho, genza sure futhi embrace ukuthi unawe and just enjoy the moment. Don't think about ukuthi uLachonco usenjani, don't, because you are uzintshontshela wena your own peace. Kubuhlungu kunjalo, kusawa kunjalo, abanye they might think ayi akazi uLachonco ukhuluma ngani. No, I know exactly, but you need to first, it needs to come from within iqala. You need to be content as a woman iqala and understand ukuthi uphelela ushode ngalutho uzazi. Confidence is the best when it comes to umuntu wesifazane. If ungana confidence, if unama insecurities, if umuntu wesifazane kahle kahle wena salofu uqala ongazithembanga ngaphakathi, yonke into kuwe iyokuchukuluza njalo and uzothi unganakile noma uzothi uthi mawuthi uphakamisa amehlo, then you realize ukuthi hayibo iminyaka isihambile but you didn't live a happy life. Try and practice. It's the mindset. It's all up here. And amanye ama-experiences, now I'm talking about my surroundings and my observations. Amanye ama-experiences aya-crusha as a woman because uvele ubone ngathi you are not worthy noma uvele ubone ngathi lapho kufanele usekelwe khona awusekelanga. However, wena-ke find coping mechanism. Esithembini, you build your own planet. You build, now ukhumbuleke nje ukuthi my view and my perception is purely based on the years that I've dated a person. I'm not a fully wife.
there's a difference between ingoduso and a wife and a girlfriend. So ezinye izinto angeke ngize ngizazi ngoba angikaze ngithi ngiyangena ngiyahlala emagcekeni kuyaphekwa nomama amabhodi. I don't know that. However, this is my personal observation and personal view. Angifuni bese kuthiwa waseqeketha kangaka kwenzakala cha. Hayi bandla bakithi. It's just because I need to be honest, because I received so many DMs and I received so many messages on my social platforms. Abantu besifazane abasebancane abanayive. Manje kuyathembisa yazi lachonca ukuthi engathi uthi uzongenza unkosikazi wesibili, uthi uzongenza unkosikazi wesithathu. A man wesithembu akaculi according to what I've seen. Menza into uzoyenza nje. So also abantu besifazane, they must be careful of the idea of saying, hayi sithandwa sami ngiyakuthanda nani yabona nje wena uzoba. You must not be nice. Don't make that mistake. And there is deeper and so there's so much sacrifice and so much that's happening esithenjini that because ubona ulachonca ukuthi uyiphethe kanjani yena noma ubona ubani ezife ngathi kanjani. Hey, kuyashisa.